Bekumnandi yini siselemijolweni? Obuye baba, obuye baba, umhlaba umoshakele. Umhlaba lona kanti unjani? Thina sifelubala. Umhlaba lona kanti unjani? Thina siqedwa ingculaza. Ngiyabingelela abathandi bomculo kaMaskandi, kimi lonke jikelele, kaMthwakazi nakaMthaniya. Nibuliswa yimini iveza inkunzi kaZulu. Ngicabanga ukuthi imilayezo yenu ifikile kumina ngendlela ebeyikhala ngakhona ukuthi ngilenzele i-DVD. Ngiyanithembisa ukuthi i-DVD izophuma nje maduze, ngoba ngenze le DVD nyana encane nje ngikhombisa ukuthi isendleleni iyeza. So ngizohlala ngijabulisa ngoba nani ngiyangijabulisa, ngiyacwebezela nje ngenxa yenu. Ngiyabonga kakhulu balandeli bami. Ngicela le DVD uma iphuma ningisapothe, ngicela kakhulu, ngiyabonga futhi. Ngizothanda ukudlulisa njalo leqembu leli esengene kulo elama-legend. Engicabanga ukuthi i-DVD le izophuma kanye kanye nalo leli CD elama-legend, ehamba nesizwa nje ezimbili. Ngizocela kakhulu mavezwa namavezakazi, ningeseke, ningisapote noma ngabe ngiliphi iqembu. Ngiyabonga kakhulu.